hlangana nomphuleko wami Salmonani nonke emakhaya nilalele Music Gavins FM channel 33 with Bombele. Awu kodwa ninjani America, ninjani Asia, ninjani Europe, ninjani Africa. Nilalele Music Gavins FM channel 33 with Bo Umpele umkenene zomphefumulo. Siyanibingelela ekseni kumhla ka-31 December 2025. Waphela unyaka, sibonile uNkulunkulu esiprepare for isikhathi esihle kangaka esoba naso kulonyaka. Kulesi sikhathi nje I feel ukuthi ngampela uNkulunkulu unenhloso ngeimpilo zethu sonke as abantu. uNkulunkulu izinto uyiqeda bese eyayiqala, so thina siphila impilo esiqediwe ngoba uNkulunkulu akathuswa izinto esihlangana nazo empilweni o esizenzayo ngoba yena waqeda ngempilo zethu. uNkulunkulu bakheke lokho ngoba is a creator. Yes, lalela umsakazo ushasha for a new season. Music Gavins FM channel 33 noBompele umkenenezo umphefumulo. Siyabonga kwisifiso sethu emsakazweni lana ukuthi kumhla ka-31 siyazi abantu bazo celebrate ebusuku bebonga uNkulunkulu, benza konke lokhu. Ingakho sisakazana namhlanje ukuthi kodwa ke singakhohlwa izinto uNkulunkulu ayifakile kithi ukuthi zuqala ama resolutions akho awabe nakho ukuthi Nkosi ngicela ungisebenzise, ngicela ukuthi ngikusebenzele, ngandise umbuso wakhe emhlabeni, intando yakhe ibonakale emhlabeni. Yes, yilokho nje kule morning drive sithi happy new year. Noma ungakafika uNew Year kodwa nje siyazi ukuthi uNkulunkulu usesigcinile and uzosigcina. Si-announce isizini entsha, isizini yokusebenza, ngoba siyazi ukuthi uma i-idea isifikile kuwe iyamele ukuthi uyisebenzele in honoring umnikazi oyifake kuyo. Njengoba sasikhuluma ukuthi abanye banikezwe amathalente ngokwehlukana kwamanani, kodwa abanye omunye walifihla ithalente lakhe wangalisebenzisa, kwagcina lesephucwa lona. Yes, nilalela Music Gavins FM channel 33 noBompele umkenenezo umphefumulo. Yeah, sithi vuka ukhanye, sithi vuka ukhanye. Ukukhanya ke kuyasetshenzelwa, fanele usebenze ube umuntu osebenzayo ukhuthele, ukuze izinto uNkulunkulu ayifakile kuwe zibonakale. Siyakukhuthaza kakhulu even kubantu abasha ukuthi akusizi ukuthi ufune wenzelwe izinto wena ubuhleli wenza izinto engeke zikusize ngalutho. So siyakukhuthaza umuntu omusha ukuthi vuka usithathe, uma ungekho umsebenzi onawo mhlambe noma esikoleni, bheka ekhaya ukuthi yini engayenza. Lokho nje uNkulunkulu uyakuhonorisha ukubona ukuthi uyavuka ekseni kube khona something oyenzayo. Lezo iyonto ifana nokuthi iyawenza i-preparation, ulungiselela izwi likaNkulunkulu. Yes, lalela Music Gavins FM channel 33 noBompele. Siyabonga kakhulu ukuthi nixhume kulomsakazo. Ngiyabona impilo zabantu ziyashintsha, ngiyabona abantu bephethe ama-light befuna izinto okhiye bokubusa kwabo, ngoba
sinikezwe lo mhlaba uthi siwubuse, bese ukuthi siwubusa kanjani. Yes, umbuzo kanjalo ukuthi-ke siwubusa kanjani. Ingakho-ke kubalulekile ukuthi sazi ukuthi siphathisiwe, sibusa from the inside out, ukusho ukuthi lento iqhamuka ngaphakathi bese iyavela. Yiyo lesikhuluma ngayo ukuthi izwi laba ngumuntu, sikhuluma ngalelo zwi ukuthi fanele liphume ngaphakathi ukuthi uNkulunkulu ukuphathiseni. Sike sikhuluma kakhulu futhi nangamathalente abantu ukuthi fanele uyibheke into oyithandayo ukuyenza, ukuyenzela abantu, ungafuni inzuzo ngayo. Leyo nto iyona uNkulunkulu ajwayele ukuthi aziveze ngayo, ngoba ifana ne-instrument noma ithuluzi eli-asharisha the word of God. Yes, siyabonga. Ngizoba nalento nje namhlanje ukuthi sibuke laphana ku-Luke again. Luke. So sithi bheka uNkulunkulu akufake kuwe. uRuth chapter 1 besikhulumile kwi-afternoon drive ngesilungu izolo. Sikhuluma ngoJohani, ngoba ngithe ake sihlehlele kancane emuva ukuze sikwazi ukuthi uma samukela izwi likaNkulunkulu okuyilo liwumbuso, kodwa sibe si-ready ukuthi indawo ezowela kulo i-right futhi iyalamukela izwi. Siyakhumbula lana kunendoda ingelosi eyamfikela, eyayumpriest okuthiwa uZakhariya, eyayishade no-Elizabeth okuthiwa wayeyinyumba esemdala. Wayeseyitshela ukuthi nje nothing engenzeka. Ngoba uNkulunkulu uyathanda-ke ukwenza izinto ezi-impossible kumuntu ukuziveza ukuthi uNkulunkulu. Looking at uZakhariya umpristi, ingelosi kuthiwa yafika ebusuku, naye wathuka ngoba wayethandaza eshisa impepho endlini kaJehova. Then I think from verse 11 ufunde kanje ukuthi kwabonakala kuye ingelosi yenkosi imi ngakwesokunene se-althari lempepho. uZakhariya wayibona wathuka, wehlelwa uluvalo. Kepha ingelosi yathi kuye, ungesabi Zakhariya, ngokuba isicelo sakho sizwakele. Umkakho Elizabeth uzakuzalela indodana, uyinqambe igama lokuthi uJohani. Uzakuba nokujabula nokuthokoza wena, nabaningi bazokujabula ngokuzalwa kwakho, ngokuba uzakuba mkhulu emehlweni enkosi. Uzakuba mkhulu emehlweni enkosi, kasoze waphuza iwayini nophuzo oludakisayo. Uzakugcwaliswa ngomoya ongcwele. Yes, abaningi kubantwana bakwa-Israyeli uyakubaphendulela enkosini uNkulunkulu wabo. Uyakuhamba ngaphambi kwayo emoyeni nasemandleni ka-Eliya, ukuphendulela izinhliziyo zoyise kubantwana nabangalaleliyo ekuqondeni kwabalungileyo, ukulungisela inkosi isizwe esilungiselweyo. Can I read in English verse 17 uthi verse 17 uthi, where is verse? He will be a man with the spirit and power of Elijah. He will prepare the people for the coming of the Lord. He will return the hearts of the fathers to their children, and he will cause those who are rebellious to accept the wisdom of the godly. Sikhulumile sathi kulesikhathi manje uNkulunkulu uthi sizobusa ekulungeni.
yes sizobe usekulingweni sinilalela music Gavins FM channel 33 noBomphele umkenenezo umphefumulo. nakhwele mnandi Oh yes, lingishayela umoya omnandi yo umphefumulo wami yes sinilalela music Gavins FM channel 33 with Bomphele. Yes sithi uNkulunkulu akalikhanyisa izwi lakhe kithi sikwazi ukubona izinto ayifakile namanje njengoba sikhuluma ngoZakaria naye wayefikelwe into esifikela sonke because umuntu uyedwa uNkulunkulu wadala umuntu oyedwa owesilisa nowesifazane namanje uNkulunkulu kusenjalo uNkulunkulu ubuka abantu ngomuntu oyedwa so ungayithatheli inqumo ukuthi wena wehlukile oZakaria labo kwenzeka kubona nakuwena kwenzeka exactly into eyenzeka kuZakaria ukuthi izinto zenzeka ngekhathi engafani. So now siyabona ke ukuthi kunento ebalekile ngifuna sikhulume ngayo namanje kuseni nantambama sikhulumile ngayo. I think I want to repeat again ukuthi kubalekile ukunderstanda i-preparation stage shuthi ukuqonda ikhathi zokulungiswa zokulungiselela ngoba inkosi izwi likaNkulunkulu liyalungiselelwa. So uJohani udlala irole yestage sokulungiselela inkosi sokulungiselela izwi uNkulunkulu alibeke kuwe and kule stage kubalekile ukuthi ngampela uNkulunkulu umkholwe futhi ume ngoba stage la ama forces ake zama impela ukwenza sure ukuthi into oyipreparelayo awuyiprepare correctly so that uma ifike uyidoubter ifike usuyikhesile ifike usuzame ngayo indlela ukuthi ingqondo yakho ingayamkeli wakwambona umuntu ebusisekile kodwa engasiboni isibusiso sikuye into enjalo ukuthi kwi-preparation stage noma kulesingxenye yesikhathi sokuzilungiselela kungenzekanga kahle. So ngifuna ukusho ukuthi sisiqaphele leso stage istage sika John ngoba yise samukela phela izwi uJohani kuthiwa uye owayezokwamukela inkosi uyena owayeprepare indlela suthi wayeyindlela and kwakhulunywa futhi kuIsaiah kuprofethwa ukuthi he is the voice in the wilderness and uyabona ukuthi futhi nokuzalwa kwakhe kuthiwa angaliphuzi iwayini angakuphuzi okudakisayo. Konke lokho kwakwenzeka nje izinto ebengajwayelekile kaIsrael futhi okunye kwakuthiwa igama lakhe kwathiwa igama lakhe uJohani kodwa babefisa ukuthi igama lakhe kube igama lika baba wakhe noma elikwilineage yakhe yepriest kodwa uNkulunkulu wathi kulesikhathi samanje ngenza into ehlukile so ukusho ukuthi sizoba ku situation engathi ihlukile kunalento ilindele. I think ilapho lasidideka khona uma uNkulunkulu ekuprepare ekufaka endaweni ekuprepare for good things or for his word ila uthothi we miss it out. So ngizogqugquzela ekseni ukuthi la ukhona njengamanje uma izwi kaNkulunkulu lingakaveli kuwena ufuna ukwazi ukuthi ukwi stage sika John ukwi John stage stage se preparation so kufanele usamkele usebenze usebenze
isona stage sibaleke kakhulu kwekuthiwa ngeke indlu ibe yinhle uma i-foundation yayo ingekho right, even isiza la uzobeka khona indlu kufanele sibe well prepared for the house, you know. So kubalekile ukuthi useyingane usekhaya ukuhlonipha abazali, ukulalela konke abakushoyo kuyipart ye-preparation yakho ukuthi mali ifikizwe kuwena uNkulunkulu ekuyile lombuso wakho elizobusa ozodla kulo futhi uphile kulo, likwazi ukufika ngeleyo ndlela. Yes, bekuyilokho for namhlanje. uJohani sizokhuluma nje, sikhuluma impela ke le ngoba yiyo engicabanga ukuthi yes siyayifeyila kakhulu, kodwa kulesi season we announce victory, sikhuluma ukunqoba, sikhuluma ukuthi nawo abantu amehla yavuleka babone ukuthi uNkulunkulu ubaphatheleni ngoba isikhathi nawo sesifikile uba umuntu abuse. Alele music Gavins FM channel 33 umsakazo omusha for the new season. God bless you. uNkulunkulu anigcine. Sizonibona in the afternoon ntambama sithi happy new year, sibonga uNkulunkulu, simphakamisa sithi uyingcwele. uNkulunkulu anigcine. Hambani ngokukholwa, ningesabi. Yes.